Hayi mfethu kade sililindile ithema lakho. Sivele sithathe yona mfethu iPorsche mfethu iLamborghini sobuye siyibone. Hayi mfethu mina ngifuna iLamborghini mina mfethu ayingeke iPorsche siyangibhora. Athi ngifonele futhi time. Mfana wami. Wena baba yasangana kunini sikulindile la. Yaxolisa mfana wami, ngizoza manje. Time uthe uzofika after 30 minutes. Usushayile 30 minutes angazi ikhanda lakho lithatha kanjani. Kunini sikulindile la. Mina ngithe ngeke ngihambe ngenye imoto ngifuna iLamborghini ngifuna iPorsche umngane wami manje ucasukile manje sifuna ukuhamba. Ngiyabona nje manje ngisendleleni ebuyayo ungasabi mfana wami. Ekuse awubukhuluma nayo le time mfethu ngiyabuya ngisayi toilet. Ulithethise nje mfethu lithethise. Letha imoto ndoda kusheshe. Letha nje imoto sifuna imoto nje manje thina. Yona sihlama. Uyazi kodwa ukuthi ngoba mina. Lo mdumbulo wade udle kuseni wona lo wenza ukhuluma amasimba. Babakho na imoto. Uma wakho na imoto. Yini ukhona nje onemoto. Chabo. Indaba pho uphaphi. Ngiyasho lapha emzini wami sekunukunuka ikhwapha nje ngendlela engayiqondi kanti wena leli shangane leli namanje abazali bakho basakufihlela ukuthi ngamashangane. Ishangane leli serious lamashangane abizwa ngamagoba omlomo.